everyone, welcome back to Sunday Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soap Stories, and today we're talking about Umkhokha. Njengoba nibonile guys kwi episode yezolo ukuthi uzodwa ube nephupho elibi emva kalokho guys wesephuthunyiswa esibhedlela, waphuthunyiswa ke esibhedlela ngoba ke ubezwa izinhlungu esinyeni. Uzodwa guys ubesephuphunyelwa ke isisu, washonelwa ingane okuyingane yakhe ke noPhakathwayo. Well guys, yabona ke lapha guys kune case ekhona lapha kulowa mndeni wakoPhakathwayo. Kwaqala kwaba uxolile, emva xolile kwase kuba ke umlungisi, emva umlungisi kwase kuba ke undoda. So guys, lento ke izokwenza ukuthi uPhakathwayo abone ukuthi cha ikhona into emelene nenzalo yakhe, okuyisiqalekiso ke esisuka kwaMzobe sasesidlulela ke koPhakathwayo ngoba nangu uMabusi akekho lapha koPhakathwayo usemzini wakhe, so ukhulelwe and izinto zakhe zihamba kahle. So amathiyeza aveza ukuthi ke uPhakathwayo will make a decision yokuganisa uNobuntu ukuze angaze abhekane nalesiqalekiso asibonayo ke uPhakathwayo emzini kayise. uNobuntu ke guys bazomganisela uNdlovu, the one and only Ndlovu. Uyena guys ozoba ke umnyeni kaNobuntu ke uNdlovu ixoki ke lelalaziwayo ixoki inkunzi malanga ixoki, kodwa guys uyena ke ozoba ke uMr kaNobuntu, yenza bo husband kaNobuntu. Mamzobe guys bathi ke she will try to rebuild a relationship yakhe noNobuntu by offering to pay a bribe kulabantu ke abahlola izintombi ukuthi ke masebehlola uNobuntu ke yabo bathi ke uyintombi ekubeni uNobuntu engaseyona guys intombi okwangempela. So guys yona ke into ezokwenza ukuthi uMamzobe kanye ke noNobuntu baphinde bazwane njengomama nendodakazi. Bathi ke uMenga will come back ezodidisa ke uNobuntu ekushadeni kwakhe noNdlovu, ezomconfuse nje guys, emtshela ukuthi yena kahle kahle uyamthanda and usesithathile isinqumo sokuthi ke babe kwi relationship. So guys injalo ke indaba ukuthi ke uNobuntu uzoshada, i-character yakhe izobe busy kakhulu impela, uzoshada ashade ke noNdlovu, abeke uMrs Ndlovu. Kuyalungiswa ke la koPhakathwayo kulungisela ke umshado kaNobuntu kanye ke benoNdlovu. Ezinjalo ke guys indaba ke zomkhokha. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.